Bengakanikhombi lokhu. Ngiyaliphuza kodwa inhliziyo yami ibuhlungu. Ibuhlungu inhliziyo yami. President Ramaphosa uvaleka amehlo awunanhliziyo awunanembeza awunazwela kanti umuntu onjani baba ungumuntu onjani Maphosa ungumuntu onjani mawuyeka abantu bahlupheke bahlukumezeke ngalendlela lesi sinophobia esingapheli eSouth Africa kuvula kufa abantu abantwana abanganamacala ifreedom yakho kahle kahle Maphosi yikuphi freedom is coming tomorrow like that no akusiyona ifreedom le impi impi le asinqabi thina amakwelekwele hambane la nibuyela khona la niphuma khona buyelani emakini nobagunda khona iy'nwele buyelani emakini nobachina khona iy'nwele buyelani emakini nodamisa nodayisa khona otamatisi asinqabi siyavuma 100% kodwa kumnandi uma bangithola ngidayisa lo tamatisi bathi thatha indishi yakho uhambe kwalakini hayi ngendlela eniyenza ngayo nibulala abantu nibulala abantu South Africa South Africa niwokha umlilo nizithele emzimbeni niwokha umlilo nizithele niyakusha South Africa lawo mazwi wonke kumbe matiko lawa hinkwawo ma swi vonaka leswi n'wini mu swi encaka sereki xo va nyoxisa be careful South Africa iso ngeso iso ngeso angeke kuze kugcine la lokhu kusemnandi kini nizizwa ni right ni happy ngoba nihlukumeza abantu nibulala abantu nixosha abantu base baseMozambique nixosha abantu baNigeria nixosha abantu baseZimbabwe nixosha abantu abakuphi kuphi kodwa mase kujika kuzojika lokhu lokhu kuzojika ngani